Umculi waseZimbabwe ozinze kuleli ukholwa ukuthi umculo ngenye yezinto ezihlanganisa abantu base-Afrika kungabibikho ukucwasana. As an African child, and doing African music, I think it yabo cause into vele ekithi and into besiyenza vele from way back before they could even record. So now we're having people going to deep Africa just so that they can record that African sound. Izwekazi iAfrika laziwa kakhulu ngokuba nezinganekwane. Ujabulile Majola uthi izinganekwane ayekuxelwa zona esakhula yizo asecula ngazo manje. Into engayinaka ngenganekwane ukuthi zonke sisuke sinomlayezo empilweni on how to make mhlambe ama choices abalekile. And so indlela that's one of the reason yokuthi nami ngibhale istory. Sonke sinezitori ezingafani but zonke lezi stories is special. As long as we are alive, these stories are special. Ukutholakala komculo onesigqi sase-Afrika ngendlela elula kubantu bomhlaba wonke ngenye yamagalelo abantu abasha abakulomculo. Kanti banezinhlelo ezinhle ngawo. Ezindabeni zethu kumzansi wethu channel 163 ngingunozipho Xaba ngibika ngiseGoli.